Now you'll get why most people are praying. Uzobe siyathola ukungana And there's abaningi no bekhuleka results. kodwa kunamphumela emkhulekeni yabo. You have slipped. Ushelelile. You've got false steps. Wanyathela kabi There's ngamanga. offense in your breast. Wakhubeka kunesikhubekisa emabeleni wakho. Now you are a worshiper, you are singing. Ungumdumisi ke uyahlala. Wrong milk flows. Uphuphuma ubiso olungalungile. A given intercession, you intercede, you take out wrong milk. Ukhipha ubiso olungalungile. Spiritual babies cannot grow. Abantwana bakamoya ngeke bakhule. You are killing them. Uyababulala. Meaning what is in you enters people. Okushuthi okukuwe Your kungena offense kubantu. enters people. Ukukhubeka Your kwakho kungena gossip enters kubantu. people. Inhlebo yakho Your ingena anger kubantu. enters people. Intukuthelo yakho Your ingena pride kubantu. enters people. Impakamo yakho ingena kubantu. It's not purity. Cha kusikuba umnene lobo. Meaning you are dressing them with the wrong garment. Okushuthi ubambesa ingubo engalungile engcolile. Yet you are so sure. You are looking at people in the tavern, you see sinners. Buka abantu lemathaveni But you are equal to Satan. kanti wena la ulingana Because you know the truth, but you cannot do the truth. ngoba uyalazi iqiniso kodwa ulenzi. Those in the tavern, they don't know the truth. Laba They are basuqaleka not yet abayazi wicked. iqiniso. Baseka You know the truth, but you When put the uyalazi. truth. You are wicked. ayi ngomubi ke lapho ukhohlakele. Osethaveni akalazi iqiniso. Osesontweni uyalazi iqiniso, mara ubekela iqiniso aside. Beke eceleni. And we are going to 2026 now. Siya kunyaka ka 2026. You want to see results. Ufuna ukubona imphumela. God is going to laugh at you. uNkulunkulu uza kuhleka. God is going to laugh at you. Cha uzokuhleka uNkulunkulu. Meaning the suddenly effect Okushuthi lokho kwenzeka is not ngokuphuthume going to be seen. angeke kubonakale. When other people are experiencing things suddenly, abantu mabebona they are getting this suddenly. God blesses them. Suddenly employment, suddenly business, suddenly spiritual growth, suddenly cars, suddenly houses. You receive laughter. wena uzawuthola nje ukuhlekwa. And awuhlekwa abantu uhlekwa uNkulunkulu lokumele uthandaze kuye. Hey Kungcono ukuhlekwa abantu mara ungahlekwa uNkulunkulu. Kubuhlungu ukuhlekwa uNkulunkulu ngoba kumele uthandaze kuye nje uyakuhleka. ayish. Hallelujah. No spiritual tone. Awuzwakala inhlobo kumoya. And when you show ukuthi uyazwakala emoyeni. Call. And pray also for one another, that you may be healed and restored. Healed and it means Uphilise love futhi khona ulungisise. uphumile ku-position. Awusana relationship noNkulunkulu. Ume somewhere far from God. Ukude noNkulunkulu. There's offense, Ukhubekile. there's contamination, Kunokungcola. your breasts are exposed. Namabele wakho ahleli ngaphandle. Apetlelele ngaphandle. Yeah. And you are praying. Uyakhuleka kodwa. Call. That you may be healed and restored to a spiritual tone of mind and heart. The spiritual tone of mind and heart. Uzwakala kwengqondo nenhliziyo. Meaning ingqondo as you meditate, Usazini. there's a spiritual tone. Your Kunokuzwakala heart has a kamoya. spiritual tone. Kanjalo nesenhliziyweni. Mawukhuluma, the self-sufficient weight Izwi supplying its lelisayo. power. Pure Nikeza milk. amandla ubiso lomntwana. Pure milk. Olusha. Because the mind and the heart ngoba are one. ingqondo nenhliziyo kukunye. You're not close to God with your lips. Awusondele But uNkulunkulu far ngomlomo, with the heart. kodwa ube kude ngenhliziyo. Let's go. The earnest, heartfelt, continued, The earnest, heartfelt. Ukuzwakala ngokushesha kwenhliziyo. Heartfelt. Ekuthuleni. the earnest, heartfelt, continued prayer of a Continued prayer. Umkhuleko oqhubekayo. Continued prayer. Umkhuleko oqhubekayo. continued prayer of a righteous man. Umkhuleko womuntu Of a olungileyo. man with a breastplate. Indoda In evalile the name of Jesus Christ. egameni lika My Jesu. breasts are covered. Amabele My wamavale. milk is covered. Ubisi lwami My heart livale. is covered. Inhliziyo So yami I ivale. pray for my Ngakho-ke family. ngikhulekela umndeni wami. God does not laugh at me. uNkulunkulu akangihleki. There's pure milk. Kunobiso olusha. Now, Baba, in the name of Jesus, I'm praying for my family. Amabele apepenele. Hlaba lamabele uSathane. Hey. Yo. The arrows and the swords. Here again. Imicibisholo nenkemba kuhlaba. Uyathandaza.
lokhu uyahlatshwa. I-anger yakhulu, offense yakhulu, gossip yakhulu. It means lokhu uyahlatshwa nge-wickedness. And uNkulunkulu busy uyakuhleka wena uyathandaza. Rabakata wow. Uyakuhleka. Wenzani wena? Uyakuhleka. Ngaba ngiphathisa uNkulunkulu isizwe emazweni. Wow. Wena umuntu uyakhula ezilimini. Rabakanda uNkulunkulu akuna spiritual tone. Wow. Uzwakala inhlobo nje kumoya. There's no breastplate. Akunazivikelo There's no upright standing with God. Akunakuma ngokulunga kuNkulunkulu. You are equal to Satan. Uyayilinganela nje noSathane. Many are not aware of this trap. Abaningi logiba baliboni. And hence many believers, Ekubeni kabazalwana abaningi they are so sure banesiqiniseko that amthandazo wami udume emazulwini. But if there's no breastplate, kodwa makungenazivikelo there's no spiritual tone akunakuzwakala of the mind and the heart. kwengqondo nenhliziyo. It means even when you speak, Okushuthi noma there's no ukhuluma, self-supplying power of the way. akunamandla asinikelayo ezwi. Oh, Because the force of the milk, ngoba ukuphusheka kwalolu bisi if the breasts are healthy, uma ngaba you don't aphila even kahle squeeze amabele them. awudingi kwamonye. The moment umntwana asondela at, just Leyiphumela. self-supplying Leyiqhashela power, lona. pure Manje breast, anikeza healthy breast. amabele They can sense aphilayo a child. ayamuza umntwana eseza. They can sense a child Amuza umntwana eseza without you forcing. ngalo kokulicindezela. Usanilisa ngivuma amabele Lokhu luphuthuza. kanti ibisilibhlokwe i-anger. Eish dinga nomshini. Sekumele bakufasa amafadu ngapha nangapha. Kuthi kuphuma ibisi kanti une-anger. But when the breasts are healthy, Kodwa amabele mayephile esaka. not even your ears, Hayi ngisho neindlebe. but lamabele akhona ukuvala sound yomntwana. Uqala ngwe lebele liyaqala ngathi liyaluma. Hey, I'm not a woman. Hey! Listen, I'm preaching it in the spirit. Ngikhuluma kumuntu. I'm hearing it from the spirit. Uqala ngathi liyalunya. Yeah. That's why ungaba set down ushiya umntwana endlini. Nakakhala ulunya ibele uset down. Uyisumanzi. Hey! Come on. Uset down. Uthi umntwana wami uyakhala. Healthy breasts. Amabele aphile esaka. Pure milk. They are sensitive. They can sense Ayeswa when the child longs for milk. ukuthi umntwana uselifuna kubisi manje. Ayi. Hey! Uset down umntwana usendlini. Kodwa Umntwana wami ufuna ibisi. Ayi, Ibele lalunya utshelwa ngamuntu. Uyafona. Wenzani umntwana bathi uyakhala. Uyakhala. The connection. Lokuxhumana. The connection. Lokuxhumana nje. So if you are truly connected to Jesus Christ, Mawuxhumene that's ngempela how noJesu. sensitive you are towards him. Lo sheshe uzwele Now ngayo. uyamuzwa na ukhala kusondela. Ah, Nomule uyezwa ukuthi kunenkinga nomntwana wami. uyakhala. Oh, siyabonga moyo. Siyabonga Nkosi. But if the breasts are corrupted, Kodwa makungcola amabele. awusasenzi. Ha? Noma umntwana angakhala enzeni yova bakutshela bathi, "Hey umntwana ukhale waze wafuna ukufeyinta." Hawu. Hayi wena serious Ngisho amabele nje. azangalunye no signal. Ya, zange akundiphinte emtshelile. Hayi azange athole imbiko. Mawushiya lo mntwana endlini umshiya unjani? Phuma ukwatile. Ya. Ukwatile mara kuphuma in sensitivity. Kuhamba naloku sheshe uzwele. Lokwata kumosha in ukusensa Awusazwile. kwamabele. Awusazwile. But now phuma ujabulile nakade ngwe ibele lithi. Likhipha ubisi. Hey! I don't know, I'm not a woman. I don't know these things, but I'm speaking what the Holy Spirit is Kodwa speaking from ngikhuluma within. okushiwo umoya ongcwele kimi. And I know he's accurate. Ngiyamazi futhi ushaya ngqo. Akageji. Awushayile baba. You get it? Now she's praying Uyakhuleka ke manje. for the family. Ukhulekela umndeni. There's no spiritual tone. Akunakuzwakala There's no kumoya. connection between her and the family. Akunakuxhumana It means her prayers cannot connect to the Ukushuthi family. imkhuleko yakhe ayixhumani nomndeni. Phelele emoyeni. Ifike yenzeni ibathinte njengabantwana abalangazelela ibisi. The breastplate.
isivikelo sesifuba. protects the sensitivity of your breast, Vikela the ukuzwela spiritual kwamabele tone wakho. of your mind, Ukuzwakala kwengqondo yakho nenhliziyo. so that when you speak, Ukuze mawukhuluma the self-supplying power of lamandla God's word, azinikeza ezwi likaNkulunkulu. pure milk, it will flow with pressure. Aphume futhi uphume I'll ngokusheshsha. squeeze, yes, pray. Eyiqhashela. Hey, Yes, pray. aliphuma liqhuza. Yeah. Uzongihama amabele ngathi akusanabisi, uzongihama amabele. Ngihame. Eish, afuthi umazi. Hey, awagcina ukhanywa. Purify your heart. Hlanza nje inhliziyo yakho. Because the reservoir for the breast, Ngoba umthombo is the wamabele heart. inhliziyo. Out of the abundance of the heart, Ukujuleni the kwenhliziyo. mouth shall speak. Umlomo The uyokhuluma. breast will supply. Amabele ayokhiya. Out of the abundance. Kusuka ekujuleni kwenhliziyo. If you wear your breastplate of righteousness, Awugqoka isivikelo sesifuba sakho. everywhere you go, Konke la uya you will khona. supply the Uyozinikeza. needy. You will not suppress them. Uyonikeza abadingayo ngeke ubacindezele. Because the wicked, they suppress the needy and Ngoba the babi poor. bacindezela But the laba righteous, abagulayo they don't nabasuka. suppress. Kodwa abalungileyo They abacindezela. supply. Bayabondla.